Yeah. Ngithi ngiyafika ngedwathi la nginoma wakho umlindile yabo ulinde uthi kushawa 1 isingene ngaphakathi sathi siyafika suwa seshonile ushone ngobani usashisa yena usashisa hayi kube buhlungu ke lokho nengane nayo ishona ngoba esina 8 months kwase kuumuntu nje sambe kubo okay uzongcotshwa ngomgqibelo khona le ndawo le la ngase bafo kunjani ngiyaphila mfethu wabuka ngathi ukhathele nje mfethu hayi angikhathele prophet hey washa ngengozi engaka eduze kweso ngathi babe khiphiso nengozi lapha eSimongo ngabe kwakwenze njani shuthi lapho prophet ngathathwa abangani samba siyophanta eBrooklyn e101 i101 inamba oyi tavern leyo iclub lese workshop sifike siphante sibuye nezinto saphanta grand niphanta hlobo lokuphanta madide umbukele ekhaya sibamba inkunzi ngeqamba manga sibamba inkunzi ngabuya nezinto ngabuya nanezicathulo yeah sithi mengifika ngasekhaya siqeda kubhema ngahamba ngodayisa icathulo ngodayisela omunye umakhelwane wami ngiyabafica shuthi abanginakile yabo yeah baya over udaka yeah babeke ifoni echarging mina sikhathi ngqongqoze eminyango ngisibona bangale yeah mengithi awuna iphone awilahlile lento leyo yeah hayi ngithathe le phone guys khambi kanti kunosisi wamakhelwane yazi ngimjondolo ngoba isesiyanda iye ibhekene kanje lo sisi uyena ngibona usisiqedana yena ngibona hayi mina ngihambe iphone ngiyidayise yeah ngidayise ngihambe ngestation kaMasho futhi ngiyibhemele yamnandi kwanje ntambama bafika phone idayisele hayi phone angiyazi hayi bengishaya ngithi hayibo iphone angiyazi wena usuyaganga athi hayi lo sehamba nosheleni osheleni isheni elaziwayo elingadlali nengane ekuthiwa umgadagada abangani ababi yeah gashawa ke athi ifoni eyibuya ngayibuyisa ke ifoni ongakayidayisi angase ngidayisile yalandwa la ngangidayise khona la ngathi ngizoyilanda ngafike ngashawa futhi nala ngizoyilanda khona usushawela mina uzoyilanda khona ukuthi ngiyidayiselana into entshotshiwe phela futhi plus ngiyitshontshe la ngiyidayisa endaweni eyodwa shuthi usenze slim ntshontshe lo makhelwane ubaba waqala phansi ubaba ade kumuntu ongithandayo yayizwa lonto le uma washona 2006 impilo iqale ukushintsha ukushona kwama ukushona kwama impilo ngoba ngize ngiqale ukubhema ugwayi ubaba webhema futhi 20 wayibeka nje etafuleni kuyi-dressing table yeah ekhaya ke kusesiyanda kwakunale ama-toilet lawa omgodi ngiyabona njalo ngitshontsha ugwayi uma ebuza ukuthi yini le khala umentshisi lo lokhu ukhala etoilet kanti sengiyabhema baba buza ugwayi wami yini walokhu uncipha kangaka kanti sengiyabhema ngaqala ngangenela kowunga ngabhema iwunga angayingena kanjani ngangibhema insango mfethu lokuthiwa ushelene ekutshela ngayo wayefaka edamini ngilishaya le damu ngibuza awu le damu lamnandi kangaka awungiphindise le yansango le yade sishaya izona hayi engangitshela ukuthi hayi iwunga phinde ngiyishaye ethi hayi mfethu yazini lento kanje iwunga le u20 rand moyifuna zama imali siyithenga wahamba ngaba isisu yabo nje ekseni wangikhathele akwenzeki lutho ngaqala ekhaya yabo le nto le ngatshontsha ngaqala ngadayisa ingubo zami yabo le nto le ngadayisa ingubo zami noma uma useshonile ngaphunyelwe imali khona imali zami azaphuma kwakumalini ukuthi phela ngangisayingane yabo le nto ngangaka inamba ngoba nje ubaba wangineza malini u50 wathi hayi owami lo 50,000 wathi nje angenze nje into engithandayo ngawo yayizo ngoba undlala embhedeni wathi la yenza into oyithandayo ngayo ungaphi odadewenu ungabaphi bazophikwa yimini ekhaya kuba mama wakho ungabaphi bazophikwa yimini
lapho ngathenga into zokugqoka, ngabiza abangani, sadla, sabhema, ngathola intombazane, intombi. Ayayisala intombi malini Ngathola intombi. specially Intombi. Bengithola le ntombazane le ayisithandane nayo. Ngimithise lengane le. Ethe ingakazali shuthi ngangena kulo sathane lo ukuthi umjovo. Leyo yokujova. yeah Shuthi ijove intombi yami yayudokotela ijova abantu. udokotela lo wasemgaqweni Ijova abantu. yeah Shuthi bahlanganisa ithiki ngangafuni mina ibheme ithiki. Yabo shuthi ibhema ngokungifihlela. Yayizwa le nto le. Kwathi linye ilanga umunye umfethu ekuthiwa umJ yeah wayijova la. Kanti inalesifo lesekuthiwa isinisifo senhliziyo. Yini heart attacks. Yathi yahamba ngayise eCrudgetal. yeah Crudgetal angifike ngimshiye khona ngihambe ngiyobhanda ngithi ngiyabuya awu sephumile. Awuhambe kanjani? Ethi hayi bathi angibuye ngolesihlanu kanti ungiqambela amanga kuthiwa akaye eDington. eish Awu ngimbona ukuthi lo muntu lo hayi ku serious lokugula yabo Yeah. uyangishalazela ubona umuntu engishalazela. Lesihlanu ngithi mina indaba ngingafuni singafonela uma wakho ngoma wakho uyangazi yabo le nto uyacabangela mfethu ngoba umithi yabo le nto uyagula plus nequmbane lento ile emqaleni yayizwa le nto lena. Umgqibelo qasho omunye umfethu ngithi mfethu ngizokupha 20 rand manje ngiphuthuma la ngakaboxa mina yabo ka Louis bese ngiyosebenza khona cela ungihambisela yena yayizwa le nto le ufike nje umshiye etaxini yayizwa le nto ngoba uhamba ibanga lingangokusuka la mase lapho sehleli phansi eish sekhathele yabo le nto le ay emhambise lo mfethu lo ufonela uma wakhe ayosisi bakhe bembheke ngawo umgqibelo yayizwa le nto le bebefika osisi wakhe mase ephuma King Edward bedlule kumina yeah bethi ayikhala ngami kakhulu uthi angifike ngithi mina amtshela ngizofika ngomsombuluko. Ay kubo umsombuluko ngenwa ngo1 lapha King Edward. yeah Ngithi ngiyafika King Edward nanginoma wakho umlindile yabo ulindi uthi kushawa 1 singene ngaphakathi. Sathi siyafika suwa seshonile ushone ngobani usashisa yena. Usashisa. Hayi kube ebhlungu ke lokho nengane nayo ishona ngoba sina esmart kwasekuwumuntu nje. eish Sambe kubo okay uzongcotshwa ngomgqibelo. Khona le ndawo le la ngase le yamaSulumane la ngaka ku street. yeah Ba nakhona bangikhonzile ngoba ngibiza bengineza ama police job ngumuntu oyikhuthalele nje. Ngimtshela umkhulu sekuyenzeka kanje yabo le nto umkhulu evele ephatheke kabi yabo ekhale inyembezi ethi hayi umkhulu khulileka ngizokunikeza u2000. Ngithi mkhulu le mali unganginikezi manje cela ungineze ngolesihlanu. Engineze ngolesihlanu umkhulu eqale ngineze 100 rand ethi hayi buya wenza into zakho la ngihambe ngineze into zami. No 2000 umkhulu wangisiza kakhulu ngoba ngakwazi ukukhipha itax. Kwaphuma ama taxi awu2. Ezokuthi usathana unjani. Ama taxi aphumela kephi eMaskandi awu2. Thiwa hayi ama taxi asefikile ekhanda kancane bakubiza ukhanda kancane la emgaqweni. Asefikile ama taxi khanda kancane. Ayithiwa mi bengine ama 20 yabo thi hayi la mama uyobhema la yabo le nto le bengithi ngibheme senengide yabo le nto le ama taxi avele ehambe. hey Baya kephi eKhonga ngikwazi nanokukwazi eKhonga emengithi ngiyaphuma ama taxi wasehambile yini ubuyiswa ingidini ngizele egroupeni ngithi ngiyabheka kaLouis akuvuliwe yabo khambe komunye umama oqonda noLouis onetendela ikuhlaza ngiyakuyena ma kanje hayibo wena ngoba nje imali yami unikeziwe nje mase kuyenzeka kanje yazi beqala bethi hayi asikholwa ke manje ngithi ma ngiyacela unginikeza u30 rand
ngigibele ngihambe ngiyekhonga angikwazi nanokukwazi kubo mengifike eNanda Rank ngibuza amateksi ayekhongo gibele fike eMtshebheni eMtshebheni ifike imitaxi khona ngitshe mhlambe siyehla thiwa hayi taxi asingehli itaxi izogcwala mase iyaqhubeka iyekhongo ngoba ekhongo ikude ngasetafuleni emathuneni ngitshela omunye umama ofike egibele omunye umama ngithi ma nginenkinga la mawami ngiyakumuzi wakaZulu kunengane yakhona eshonile kuthiwa uNtombi manje iyangcwatsha namhlanje mina ade ngisandana nayo ethi hayibo uNtombi le ntombazane enhle idaki hawu kubo awuma wakhe bo yazi yabhlungu ke leyo nto akangitsheli ngani ngoba phela bayihlobo zami esilo mama angisayina la ade ngithi ngiyakhona mntanami ngizokutshengisa isimanga sambe lapha isemaweni ngangeke ngibone nanokubona besifike khona bejabuthe wawu nangosibari bebehlaba ingoba cabanga sebengiliza u2 hours wami engafiki siyamncwaba ngoba base kuyenziwe yonke into kunikeliwe sekuyenziwe yonke into vele iseduze kwakhona etafuleni ngifike kuthiwa ngivula ibhokisi ngikhulume naye ngikhulume naye ngithi Ntombi esithandwa sami uyazi mfethu indlela ade ekuthanda ngayo kodwa sithandwa sami wena dunenkani yayizwa le nto le akukuthiwa wangilalela mhlambe ngoba kwenzekanga kanje ngiyacela Ntombi uyazi ukuthi ade ngithanda sehlukene ngokwempilo manje uphila komunye umhlaba nami ngiphila komunye umhlaba cela ungizamele umuntu ongeke adlale ngami engizomthanda njengawe naye uzongithanda njengami hayi makhona hayi ejabule kamnandi kuhlatshelelwe liphuma ibhokisi ngiliqubule ngene emotweni sifike sihamba ngenyawo semathuneni aseduzane mhlawumbe ngakusuka la siyala kaSpa sifike kaSpa umgodi kunamatshe umgodi abakaqedi ngibe ngingena phakathi ngibe ngihlaba inhlabathi ngibe ngihlaba inhlabathi ngibe ngihlaba kuthi hayibo sibari ngempela lo wenza kanje ngibe ngihlaba bethi uyangishintsha ngithi ngikhiphe ngiqede kuze ilonto njani uca ibhokisi ngene ikhuluma mfethu kuthiwa socks mhlawumbe yamazi socks ayamazi wamkhezi socks ombuzo iqiniso lelikhulumayo socks sangena naye salibeka ibhokisi baletha ilonto njani ucansi ngalishaya ngobhushu angibuka nje abantu ngashaya ngobhushu akekho ngitshela ngalethi ingubo ngashaya ngobhushu ngalibeka kwezinkuni ngayibeka inkuni ngayibeka baphuma bafaka inhlabathi abantu bakubo ngamala kokugcina yazi ngisathi ngifuna ukuya lapho ngamala kokugcina ngabe ngisuka lapho ngabe ngiphuma flathela ngabe ngihamba ngiyoma phezulu yazi ngikutshela ukuthi ubaba wakhona weza kumina wathi mfana wami ngiyafisa ukubona umuzi wakini nobaba wakho okuzala hayi mfana wami uyindoda uyindoda mfana wami unesibindi uyindoda kwahamba insuku makhona wangifonela wathi angifike ngathi manginayo imali wathi ayikhuleka ngizokugibelisa yayizwa lento zama nje wena 20 rand yabo lento ukhuleke yonke into uzayithola yabo lento le hayi ngiye khona yabo shithi babeyogeza ngaqala ulwandle fika olwandle lezi ngubo engangigqokile ngayihambisa nolwandle ngaphosa imali emhlophe ngabheka le ngaqoka ezintsha ngahamba ngakhuluma ukuthi kanje sehlukene manje kanje sithandwa sami phileni impilo nami phileni impilo kodwa cela ungibheke ungangilahli ayizwa le nto leyo makhona ayengifonela ayifika phela sibari ayingifiki bengifika khona hayi ngingakangeni nje yabo le nto le ethi angime ngaphandle yabo engigezise isiqunga ngazi nani yayizwa le nto ngingakangeni egcekeni hayi ngene ngaphakathi engiyeze enye indlu futhi kwakuyindlu yayo lengane le ethi ngihlale khona yabo le nto le hayi ngihlale
ngilale kamnandi bekulethe nje ukudla yabo ngidle yabo le nto le uyazi ukuthi ngiyabhema engilethele ukubhema kamnandi ngangathanda ukuya ngoba ngingenalutho ngangenayo imali yokugibela ewangincenga kwazi wafika yena ezongilanda cha isiZulu sisho njalo vele meqedwe konke mase kuqaliwe isiZulu wafika yena ezongilanda ngaya khona ewasho ukuthi hayi ingane yami ade ngitshela ngawo yayizwa le nto le ukuthi khona noma ade ukuthi uzoyishaya noma uyigwaze noma uthi nje uthi uzoyibulala yayizwa le nto le uma ukuthi uzoyibamba inenye indoda yayizwa le nto le mhlambe ihambe ibuye ebusuku yayibona le nto le sizoxabanela lokho isakhona uma ake ngifonela ethi hayibo ingane yami kanje ngithi wema lo uhambe ebuye ebusuku ngithi ethi uma umshaya yayizwa lo ngithi yamuza uma wakho uthini uthi angikushaya ethi amasi uyangidayisa ngithi wena wenza konke lokho ethi uma wakho ingane yami ngeke usathi uyiphethe kahle iyona disholo yayizwa lo nto leyo ngoba wengaqala ungibona wakwangibona uma wayo kwathi ngelinye ilanga ngaphuma ukuyobhema lapho ke ilanga ayeka khona ukujova abaprofessor ngawuyeka umjovo ngoba wabulala umuntu engimthandayo yazi kubuhlungu kanjani ukulahlekelwa umuntu yabo leso sithombe into eyenzeke ngoDisemba leyo lo siphuma kuwona izolo ngayeka awukwimanje ngishama iCapsule ngayeka ade ngijova kodwa manje ngisajova uyabonakala ukuthi awujova uNkulunkulu futhi wangisiza ngalokho yayizwa le nto leyo mfethu isitori esibhlungu kanje ngifuna ke siyibuyisele emuva ke manje mfethu la wala khona intombi uyifunda zonke lezi zinto because izinto ezaziwa abantu abadala lezi ukhona umuntu mhlawumbe wayeguide ukuthi mawushonelwe intombi yakho kumele uyale kugcineni uhlukane naye uhambe emfuleni ohambayo noma emfuleni uyokhuluma uyomalela khona ngumuntu wasemakhaya mina ngiqhamuka eBhulu waseBhulu no ovela usilande ngomlando ukhulelephi ufundephi amabanga aphansi wafundaphi aphakeme waqedelaphi uphazamiseka kanjani uphazamiseka kuphi futhi kwenzeka nje ekugcineni impilo yakhe izigcina iphelele emgaqweni kanti futhi umfoka abantu esikhuluma naye mina ngumfoka Hlophe ngikhulele eBhulu angafunda eDomane eBhulu esikoleni ade ngayigqoki ade ngihamba ngeenyawo mina kuna ungqoqwane phansi ungqoqwane khambe ngesikoleni buye esikoleni thothi ngiyolanda inkomo mengishawa umunye umfana ekhaya sikhule sibabili amantombazane awu16 abafana bo2 mina becimeza bo ekhaya mina ngizalwe eSithenjini mengibuya ngitshela ubaba engishaya ngenduku ethi angibuyele khona hayi nangenduku isicwempu ethi angibuyele khona udlala omunye umfana hayi khambe ngekhona asho ukuthi ngifunde ubaba ezele eThekwini befika le eThekwini indaba iqale kephi kwabafazi bakhe sho ukuthi bengazwani ukuthi bahlala ndawonye ubaba ezele eThekwini eqala eqashe ubaba desebenza la kaPrima yabo la kaBB eqashe agcina wathola umuzi wawuthenga isashibhile imizi yabo eMjondolo wayithenga kanti izophuma imixhaso basuka kwasusa ke oma isinalezi ingane zalo mama wasiletha ngala ngoba kwasukukhona nokuthakathana yayizwa le nto leyo ngoba ngithi umamdala uyena wabulala uma futhi yabo ba professor wambulala abhlungu uma wekhala amaselesele ekhanda uNkulunkulu uyakwazi lokho kwathi wafanele yenza umsebenzi wembuzi wathi enza umsebenzi wembuzi kumgqibelo ngolesithathu washona eqeda kwenza umsebenzi kumsombuluko kumgqibelo washiya lapho mina ngangina 10 years enye ingane yasekhaya le enye yayifunda preschool le enye yayisancane kakhulu ngoba mina ngaze ngigeza ngihambisa esikoleni yabona ngigeza ngihambisa esikoleni ugogo wayithatha ingane wathi ngeke ingane encane kanje zihlale nobaba yayizwa le nto leyo kanti ingane ugogo ngeke ayiphathe kahle kwazi kwahanjwa indaba zama social worker yabona le nto leyo
kwahanjwa indaba zama-social worker, iy'ngane ziyasho ukuthi ugogo akayiphethe kahle, kodwa ubaba imali uyayiletha mekuphela inyanga, uyayiletha imali. Kanti ugogo useqamba amanga wathi lezi iy'ngane azinababa azinamanga, khona imali eyitholayo, yabo leyo nto leyo. Kwahanjwa inkantolo, ubaba wayithatha iy'ngane zakhe zabuyela kuyena, yabo. Sakhula-ke, ngikutshela nje kuyimanje le enye engilamayo iyisosha, eyayikhala kabi ngoba kuyiDisemba, ithi angifiki, iphathise omunye umfethu ekuthiwa uBoyboy ophantala ematopiyeni, yamnikeza malini u-800, wathi yazi Boyboy ngifuna ungayidli le mali, u-400 wakho, u-400 wamthobisi. Umtshele ukuthi angizwile le nkinga emvelele, ubaba wangitshela ngoba phela ubaba ngafika ekhaya ngayibika, wengakabuyi le ePitori, ukuthi usebenzele ePitori, akabuye eze, ayikho into engikumenzele yona. Ethi uBoyboy emthobisi usisi wakho, hayi uyakuthanda, hayi ngiyambona ubaba wakho, ubaba wakho nje akhulumanga nangikhuluma ngawo, kodwa lo usisi wakho hayi uyakuthanda, ayezwa le nto le, waze wakhala iy'nyembezi wathi hayi yabo le nto ekuvelelele ibhlungu, uyafuna ukujabulisa ukuthi ngoba ekuneza le mali buya uze ekhaya. Ngangithi ngizoya ekhaya, angazi noma usathane noma yini, ngeke ngithi mhlambe amabulawa ngoba yabo ubaba wathini from 2008 kwakusakhona umfowethu wathi bafana bami mase nimbonile uMaqondana ishoni nginizekele ekhaya kunenkomo emafamu, yayizwa loo nto leyo, ubaba ufuyile unanogandaganda, yayizwa loo nto leyo. Ingakho phela umamdala waze wathakatha uma aqala ngithi babehlala ndawonye kanje, umuzi omkhulu kodwa behlukene ngamakhishi, kodwa ebaleni elilodwa, bayaqala bayathakathana, ubaba akekho ngithi usemsebenzini. Mamdala wathakatha uma esele eThekwini, wamthakatha wamshanga amaselesele, washona uma. Khona-ke usisi wami omdala uzala uMamdala, ngithula ko-50 manje, yena inkosazana, ngoba lezi ezinye iy'ngane zababa eziwu-3 sezenda zashada, yena lo mdala wenza ngathi umuzi owakhe, yabo leyo nto leyo. Kanti washo kahle ubaba wathi intombazane enamuzi, umuzi owabafana. Umfowethu lo mdala nami washona ngo-2010, ayizwa leyo nto leyo. Kanje wayishaya amateksi a-anti, wabuya ntambama ekuseni, ngangilala naye endlini kanje, endlini ku-2 room, indlu yakhe ala indlu yami kodwa isicabha sisodwa. Hawu ubafu usalele ngalesi khathi, hayibo mengithi ngiyamnyakazisa, uthuli mekuthiwa kuya kosampuliyela, hawu ila igcekeni indaba ulo sisi omdala. Kwathi ngelinye ilanga ubaba wayishiya imali, yabo shuthi wayekhohlwe i-ID la eThekwini, washiya nje imali yokudla engango-3000 ekamereni lakhe, uyishiya unkosikazi wakhe lo mdala. Ngoba mina ngithi ngase ngila eThekwini wangibalekisela sengiqala ukwenza izinto ey'bhedayo kwangisemakhaya, ayibeka le mali, shuthi ngwasikhathi ayibeka uyangivusa ngithi phela mina uyazi ukuthi mina yabo leyo nto leyo, wathi hayi nayo imali yakho mi 100 rand, yabo leyo nto leyo uyangipha. Ngisaya ngibuyela kamasho ngikhohlwe i-ID, khona izinto ekufanele ngiyilungise malala ney'mali, yayizwa leyo nto leyo. Hayi fika usathane thathe wonke lo 3000 wena, thathe wonke lo 3000. Ngithi yena ugibela iteksi la ngezansi, mina ngiphume ngithi gibela iteksi khambe ngale, ngigibele etiyeleni, ngigibelele ebhuqwini, ngihambe nge-Maritzburg, ngingezi kamasho nge-Maritzburg, kuthiwa ematsheni, khona indawo kuthiwa ematsheni e-Maritzburg, la kubhema khona ekudayiswa khona iwungu. Angikwazi nanokwazi kodwa nje ngiyakubona ukuthi hayi le ndawo le mengidlula yabo ukuthi ngihamba naye ubaba ukuthi hayi le ndawo le ngathi kuyadayiswa khona. Hayi ngifike khona, yabo leyo nto le ngiclean, yabo leyo nto le ade angisenawo nano-arrost. Ngithi yabo usathane angazi ukuthi into kanjani, into uyenza manje phinde uyisole ukuthi yathiwa ngenzanga u1 no2 kanje,
yini engiyiswele yayizwa leyo nto leyo ngoba buka nje ngibaba ade sesibhalisele ubaba omncane ade sebenza ka-Toyota yayizwa leyo nto leyo ubaba omncane ade sebenza ka-Toyota kulindwe iy'mali zakho ubaba omncane washawa istroke kanti eshawa istroke nje uthakathe lo mama lo umamdala ubaba ngokuthi ubaqwe wefuna umbulala naye wahluleka yayizwa leyo nto abo ubaba wamtshela enye into wathi yabo mofika ekhaya emafamu ungakangeni egcekeni ima ngaphandle egethini bekulandele utshando bala phezulu nomlotha nalempahla semsamo uhahaze ngayo khuluma yonke into embi esalela yonke into embi esalela uthi noma kuthiwa ubani ade zama ukuthakatha ngeke ubaba mefika ethi engene ekitchen khipha inyama kosiwe thatha imali wonke umholo wakhe oxhume lapha emsamo usuku lokuqala efikile akake uyolala nomfazi wakhe ulala le kitchen uyolala nomfazi wakho ngakusasa noma esehamba imali masezohamba uyabatshela abantu bakubo ukuthi sengiyahamba manje kanje wazi namfana wami khona uzoba indoda woyenza kanje labantu abaficakala beshonile okusolakala koyumamdala wakho iyayithini postmortem mabechekwa kuye kuthiwa babulawe yini idliso wayebadlisa ngoba vele yena wayeyinyanga yayizwa leyo nto leyo yabo emphakathini mengena ihlobo uyena wayebethela izulu entabeni ukuthi izulu lingadlaleli kuleso sigodi ngithi uyazi emakhaya bayathanda ukudlalisana ngezulu uyena babekhipha imali behambe bomnikeza swahamba ukhuluma nale entabeni ngatshela omunye umfethu ubafu wathi ubafu mfethu wombhasi waphuma mdala wakho yayizwa leyo nto leyo uyinkinga kanje kwangitshela ukuthi mina ade sengisaba nanokudla kwakhona yayizwa leyo nto leyo ubaba ethi hayi khululeka ukudla wenginikeza enye into ubabini mafuthani ethi ngidle wona mokuthi yayidliza lisebenzi yayizwa leyo nto engineza namafutha omhlaba ethi uma uphethe lokhu godla ngekusebenza niyawazisa umuthi lapha kini niyawazisa umuthi lapha kini into eyenza ukuthi bewazise uyena umamdala yayizwa leyo nto leyo izinto azenzayo lukhona yini uthando emgaqweni uthando alukho sengisho ngoba wona uthanda intombi nithandana kanje nentombi yakho phela uyazi umuntu uyazakhela uthando lakhe uyazakhela umuntu wakhala nanenye intombazane engangithandana nayo before yathi yazi mina ungangithandi kalo njengalo lo mthanda kakhulu kenziwa yini ngithi yazi ukuthini mfethu uthanda lifana mhlambe nawe uyazi ubile nezintombi ekukhuleni kwakho noma usumdala khona umuntu obonisa lo ade kumaqondana lo ade kuyistress yabo kuyidlalela ngwana manje awolengane ekutshela ngayo kusabuhlungu kumina yayizwa leyo nto leyo kuhlale kuvuke lokho yabo leyo nto leyo kwenze njani lapha emgaqweni umuntu ethi ethandana nomuntu kodwa mvumela ahamba ayodayisa ngomzimba mangabhenyiwe hayi asifani babu abanye bayakuvuma lokho basuke befuna imali yawo mina intombi yami mina ade ngiyiphantela ngiyiphantela yabo umnqobi umnqobi ungitshele nini ngawe Thangi yes wathi akufika izolo ngangakwazi ukufika yayizwa leyo nto leyo yabo ipassage la ka box la ngako Louis yabo Louis lo la nalo lapha kweScreet mina engicleanayo khona yayizwa leyo nto leyo imoto zakhona iwasho mina zonke ebox asikho isitolo engasingeni mina lapho kulela passage ko mechanic akukho la ngangeni khona yazi ngiphanta nobani
mina ngedwa umZulu amashangane lawa amanye kodwa kubizwa mina wazi lo moya imanager yaseboxer hey wena unenhlanhla wena fanele ngithwale ngawe wena fanele ngithwale ngawe wena uthi usebenza ngala sukumenyezwa ngala uthi usetshenzwa ngala sukumenyezwa ngala yini wesebenzisayo hey wena ngathi wazala umbethe udalwa yini lo hayi angazi yabonini ba professor Kuthanga yeah gilele la ngase ku red carpet kwadlula omunye urazo silele sibane kwadlula kwafika wajinga ngangishibhema ugwayi umuntu ngiyamhlonipha ke mina ngafika ngawucima ugwayi wafika wafola nje kumina wangibuza ukuthi igama lami ngubani ngamtshela ngathi ngumthobisi ungakahlophe wathi ayifana wami uNkulunkulu uyakuthanda yayizwa le nto leyo buka nje ngidlule ngathi ngidlula nibaningi kanjani ngijika sengilapha yayizwa le nto leyo wangibuza ukuthi yini ekuletha lemgaqweni ngamtshela ngathi hayi yabo malume inkinga zomhlaba yabo nje ngibhema lento angisathandi yabo lento le ngize ngiyibuza ukuthi yini kade ngiyenzile emhlabeni uNkulunkulu sengaze ngijezise kangaka usanda ungijezisa ngomuntu wami engimthandayo yayizwa le nto le ngithi ama drugs ngifuna ukwayeka still namanje ngisacindezeleka izingane zami ziyakhula lezinye kanti ingane yami yangibuza enye into ihlohlo ubaba yathi baba uyoyeka nini iwunga baba uyoyeka nini ukulala kumnandi ukulala emgaqweni kumnandi ni ukudla emgqomeni ngavele ngaphuma ngahamba ngangizoyiphendula ngiyithinda lapha ingane yami ingibuza leyo mbuzo ngavele ngaphuma ngahamba lo malume lo ethi hayi mfana wami uNkulunkulu unawo kodwa ungalilahli ithemba uthandaze njalo yayizwa le nto leyo ngeke ngikwazi ukupha amandla namhlanje kodwa ngizohlezi ngidlula la ngiqalaza hayi wangithandazela ngathi hayi amen bahamba mfana omncane nje weqoke isikhindi yayizwa le nto leyo wangipha 20 rand yayizwa le nto leyo ngeke ngithandeka imali engiphiwe umuntu ngingayibhema ama drugs ngithenge ukudla ngcono le ngifukuzele mina eyithukuthuku zami yayizwa le nto le ngibheme ama drugs kodwa nje le engiphiwe kanje ngithanda ukuthi kufanele ukuphika ukudla mase uyokuthatha ukudayisa hayi mina ka Louis ngithengele iKFC ya 40 something 2 piece ne mesh nepapa ethi ngimdayisele umalume lo wamakhenik ngithi hayi malume kunokuthi ngikudayisele thatha upiece owodwa yayizwa le nto leyo ngithi hayi khona lo mkhulu upiece nalomncane ufike kube ithanga mase kuba ngathi lokho ngithi hayi thathani lo mkhulu khona lizoqhelelana yabo le nto leyo ngoba ngeke ngikwazi ukudayisa ukudla umuntu engithengele ngenhliziyo enhle mina sikuyakudayisa lapho isona esibi kabi yayizwa ngcono ngibhemele amandla ami yayizwa le nto leyo mfowethu ungathini ngokukhulela eSiyanda mhlawumbe ngabe kube namthelela muni empilweni yakho okukhulela eSiyanda kube nomthelela ukuthi kushone uma kushona kwama ila ngiqale khona ukuphazamiseka yabo le nto leyo ngaqala ngenza izinto engekhona umuntu mfethu kuthiwa usheleni akasuka usheleni olimini lakho awusilandise ngosheleni usheleni phela yabo ingane zasekhaya zincane uma wengena ebusuku yeah nobaba uthatha ungena ebusuku izingane zasekhaya zigadobani umasheleni wesebenza ekhaya sithi ubaba engena ebusuku nobaba engena ebusuku sithi umasheleni uzolala ekhaya esethi umasheleni mina ngwase ngikhulile ngihambe ngolala nosheleni yayizwa lento kubo lofana ngixake njalo ebusuku yabo shaya iglue njalo yabo le nto le ukhotheni usheleni hayi engishaya isiglu sishaya hayi kwathi nje mina ngitshela ukuthi malume angiqalanga ngogwayi ukubhema ngaqala ngengidi ukubhema iphilisi iphilisi ngilibhenyiso yena lo mfethu lo usheleni 10 cent ngitshela abo ethe point yeah bamazi kahle orkanti yabo ngo 2000 ade nenhlanhla wapha uma iwash legolide bo uNkulunkulu ushemba unyazi lezulu sipho boka yabo ifoni
le balloon uNokia le pheqeka kanje ngaqala ukuyibona kuyena ngo2000 yayizwa lonto le ephethe efike naye eshaya ukanti eqhamuka phesheya yayizwa lonto le wayewenza phesheya ushele walishayela le bishi la ulwandle yayizwa lonto ade kuyila abantu abashaya iqhibi ePhathithawula eMbosa ngikutshela ukuthi malume ade kwazi ukukhipha iCR yonke ekhipha ipoint yonke bemfunda ngendlela ade inkinga ngayo uyahleka malume serious awuma sekuthiwa nje ubuze noma elephi iphoyisa uphi yena ushele manje sewashona ade inkinga ngoba isibhamu ade grab ngikutshela ukuthi mina ngangahamba naye malume siyobheka omunye ubaba ekuthiwa uma-over besifika lo baba lo sifike siphuza utshwala ethi hayi uthi ngibheka omunye umuntu la onemali yami kanti lo muntu lo inkabi yabo owayidayisela isibhamu mefika la ethi yona Sitabane yiphi imali yami lo baba vele edonsa isibhamu yabo ethi yona ngizokudubula ethi ushele yona Sitabane ngidubule man dubule evele sibambe kanje isibhamu yabo isikhathi sibamba kanje lo baba ikwakhe la yaze vele sidedele lo baba vele egibele emotweni ebaleka isibhamu esithathe lo mfethu cha ngakaphethe isibhamu yayizwa lonto abo amaphoyisa aka abo iTRT khona la begqoke izinto ezibrown babemvumile ngoba hayi insizwa ilabantu labo noma uthi uyamshaya ngabi nendaba zalutho abaphakama nasemajele yabo lonto le imdlwembe yayizwa lonto le noma umshaya akakhali lokho egqumile ethi amaphoyisa efile ezofuna ibhampu amanye amaphoyisa iwona amlethelayo yayizwa lonto ngokuthini ayamsaba yayizwa lonto le kanti uzograbha abantu abarong ibhampu base hostel empohlweni shuthi umuthi wayewudla yayizwa lonto le umuntu abafani basemlazi abatshotshwe imoto bafika namafuyo tuna awu2 nemali engango100,000 bathi bazoshisa inombolo yayizwa lonto le bayaxolisa kuyena ifortune elilodwa lidayisa ayiginsi vele lelinye bambe ngalinye inkunzi eNewlands East shithi umaphuzu elibone libaleke yaze liphelele esiyanda alihlali kubo leli fortune ligade omunye umfethu ekuthiwa uwewe amaphuzu athi uzolokho elifunda leli fortune leli ethole lo umaphuzu ethole amaphoyisa ufortune leli uwewe phakathi bemfica uwewe bese bambheka usheleni akekho usheleni kubo kunezinto zakhe ezimtshelayo yabo ulele ekhaya wewe ngisibheke sedidwe induku plus futhi yabo akuyimpatha akazilutho ehambe okhomba omunye umfethu ekuthiwa uDambazi amagama abhede kanje okhandancane osheleni oDambazi owewe yini ehambe okhomba uDambazi uDambazi bese bayamfica la uhleli noBhamuzi noBhamuzi befike bethathu lana kwaba ihouse arrest kwangenwa abantu bephakathi yayizwa lonto le bakhonjwa kwathathwa izinto bahlala eWestville unyaka no6 months khona lento ekuthiwa Comba Parade la kufika khona ucomplain abantu becala nani yayizwa lonto bafika washo umuntu wecala ukuthi ayakubona lapha uwewe esangaphakathi ejele lokuthiwa uDambazi ejele phela uyigunya wewe bamdayisisa imshini wewe ade kulo muntu ophanta inemshini yabo enamathenda enaneveni lena i14 1400 so wewe bamdayisisa wewe canga bamdayisisa esejele into engaphandle imali yeza ejele uyajwayela usabusheleni uzokhomba thina ngoba vele wayebasukele usabusheleni baya kwiComba Parade efike esho umuntu la abangena khona ukuthi hayi akuyena lo vele labafana sebebanjiwe basemlazi neemoto seyibanjiwe zonke yabo ayiphumi wewe
usheleni emlanda emlethe la ethi yabona Sitabane uzohlala la ekhaya uzovusa lo muzi lo uzothenga yonke imaterial uwakhe ngifune screen yabo isicapha usifaka nangempela wamthatha wambeka la inhlabathi sasilanda eBridge City ngithi kunomkhusha la kunomkhoshe uba la inhlaba umngeni uba la eceleni sulayishe khona wewe indlela ahlukumezeka ngayo yabo lento ngizokutshela ukuthi wenzani egcineni uhlala la kaSheleni umkhombe ngo7 ukuthi wena akhalomuzi yayizwa lonto le nayi indlu yakho ngaliphi icala lakhe ngoba phela kamkhombanga mhla beboshwa hayi uthi yini labafethu odambazo abanikeza imali abadayisisa imoto yena ukhokhana ngoba ukuthi nje ezokhomba amaphoyisa imoto yakhe yiphi ufuna imoto yakhe awayehlanya mfowethu wayemhlanyela mfowethu emhlalise la wazaca umjitha wanga kanti uSheleni uzobhayiza yabo wadlala nentombi yakhe yabo wathi nje ehamba kanti labafana vele bayamlandela lezi labafana base hostel sebesuka ehostel abazoqasha ngakubo uSheleni babemfuna wathi ehamba nentombi yakhe bamshaya watheza uwewe ukuthi bamshayile agoqa zonke izinto ayithatha zonke izinto uSheleni umuntu atene izinto ke endlini yabo igolide kwanamanje uma wakhe igolide usaliqoka yayizwa wathatha zonke ibhamu wewe wathatha nje yonke into abehamba emafamu uSheleni adayisa nengidi newunga obethatha edayisisa yena wewe wathatha nemali ahamba washiya nje endlini nje ku-empty leli gama likaSheleni wayelithole kanjani uSheleni igama alithola la ePoint kwanaye beze bembiza ngoSheleni waqala wadlala abafana ngithi uyazi phela before ube nesibindi ngovele nje uqala uhlukumezeke igama lakhe lokuqala kwakumafinyile wena enhlobo egcwele amafinyile futhi njalo behlabile bemtarela yabo lonto le bemshaya ngoSheleni yabo lonto le bemnikeza uSheleni bethatha imali right kanti uzonyanya usathane lilanga wavela wadonsa ibhodlela wabagwaza wathi yophanta waboshwa wafika ejele kwathiwa wena usagwaza izisebenzi kwathiwa ahambe ogwaza yazi wavele wangagwaza impatha wavele wagwaza ujele begwaza ujele ufike lapho phela manje siziyanyuka itebhisi yabo lonto lokugwaza iphoyisa akuyona insango ngoba phela lapha bakushaya uyafa usinda ngenhlanhla ayizwa lonto le bamshaya wayibhoshela wayichamela wangakhala kodwa ngoba phela mawukhalile iyafeyila fo ungakhali ngwade ngisho ukuthi nane TRT izimvume nje ukuthi ayifana wami nesibindi yabo ishop ayakalizwa lento leyo upresswa nje ethiwa akhipha isibhamu engasikhiphi kwakuze kukhala intombi yakhe noma wakhe ikhala eminye embezi engasikhiphi isibhamu uyena lo mfethu okwazile ungijika yabo lonto le ngangena emadragsini yabo mina nami mengithuma esitolo ade thimsela amathe phansi ubuyiphatha yakhe kanti yabo malume ngathi ngisadonse ilanga ngikhahlela la angishanga quleka ubengana nathini ade ngishaya ngobani Priyeza njengentanga yakho lo ade ngishaya ngoPriyeza phela yazi ukuthi yini unesibindi yabo lonto unesibindi njengomthakathi unesibindi ngoba khona omunye ubhuti wakhe kade ephuma eBhantintini omdala kunaye oyetshotha imoto emtshela ukuthi hayi wena uSitabane wena ubhekifa yayizwa lonto lebiza ngobhekifa kanti nempela ubhekifa wathi eshona nje umuzi usele naye lo mfethu loyo yabo ngoba nje ukufa kwakho yazi ngisathi ngiyalapho washona kanjani uSheleni nje wahlaba intombazana wabulawa lezi inkabi lezi zasehostel kanti inkabi vele ziyamcuthela futhi hlezi zithi ziyamshaya engashayeki
zamthola ebuye esipontshweni. Ebuye esipontshini kanti usamplela ade emtshela ukuthi khona amanzi amnyama akulandelayo. Yabo. Wathi nje yakakhe wamshaya ehamba nentombi yakhe wamshaya. Watheza uwewe bayigoqa zonke into zakhe. Wena leli kakhandayo kancane umthathaphi? Mina leli lakhanda kancane ngalithola la egroupini ngaqanjwa omunye umfethu ekuthiwa uBhongo. La ku-Show Street. Imihlangano yamagama yodwa. Ku-Show Street. Ku-Show Street uBhongo awasho ukuthi sasitshela uqhamuka ngale machaldini. Ethi wena ucabanga kancane hey. Ucabanga kancane ayizwa sesiyocosha ama-cardboard yabo sidonse ngeenqola. Ethi ufuna sithethise manje la oplastic ushiya kungcolile ucabanga kancane hey igama lakho ukhanda kancane wena. Lagcina lidumilele lo gama uthi ukhanda kancane. Yabo. Hey. Wena ukazi nje ngaphandle kwalesi sikali wahlampa wathi ugangile waxetshulwa umphakathi. Kodwa la uSheleni Hayi madoda akasala uSheleni hayi. Wathi ufuna ngibona ukuthi isibindi nginaso yini. Khona umuntu umfana ekuthiwa uBaba. Yeah. Wetshotha amakesi akhe adrink. Wathi uzofika emngqongqozele ekuseni. Wayephuma le eThekwini waqala ngimina ngithatha. Akuneza ummesi. Aneza uBaba ummesi. Wathi asigwazane sibambane kanje. Buka. Sibambane kanje. Yazi ngathi awuma sekuthiwa ngigundile wena ubone encane kuthiwa ngigundile. Waqasama sinoBaba yena vele sigwadla ngebhodlela kubo kaBaba sagwazana ke noBaba yayizwa le nto leyo. Lapho ngazi webhema nalento intashi webhema nentashi amthi iyona ebo emhlanyisa wathi hayi sholomba hayi sholombile wena Baba woza la amakesi amanje utshelana yabo le nto leyo. Wathi okay amcentisa igceke. Wathi acenta igceke kubo kwakhe uSheleni. Umuzi lo washiyelwa uma wakhe uSheleni. Yabo. Kodwa ngendlela awakha ngayo. Awonje ama-laptop, ama-computer. Mina ngakutshela mina ade ngithembile ke mina ngisibhela ade sika nje olet lakhe delikade nganza sekhaya. Ade ngithembile. Awonje endlini yakhe. Mekuthiwa uye roundini ade dlula kumina esikoleni. So mhlambe participant wephutha yabo mhlambe uyogibela ibhasi kaWiseman. Fike sinikeze mina esikoleni engineze nokhiya wasendlini. Awesibhamu mina ngiqala usiphatha ngifunda u3 standard 6 ngisiphathiso yena. Mengiphuma esikoleni izingane zazi ngisaba kabi. Yabo mina esikoleni ade ngihlala edeskini kanje. Ngingayi ngaphandle. Ngebreak. Thothi siyashova. Ngiyathumela. Engifuna ukudla ngiyathumela. Phume ngihambe fika endlini yakhe. Isibeke. Kathi mengithi aphansi kombed ade beka imali azayikhohle. Yabo ngathola imali engango-4,000. Ngayithatha ngayenza njani ngayifaka phansi kwasofa. Vele umina ngijwayele endlini yakhe. Indlu yakhe ubani i2 room ade engakaye yakhe. Ngayifihla phansi kwasofa ngayisusa phansi kombed. Ngayiyekela lesobala yabo lesobala le ubona ukuthi umuntu hayi lo ucuphile ngoba nje ubeka ifoni kanje. Ngayiyekela namagolide akhe amakhamera ngayiyekela ama-laptop ngayiyekela. Ngayithatha le ngayifaka e-dining room ngayisusa ekamereni ngayibeka e-dining room. Hayi wangabona ukuthi ikhona itshotshi ithathiwe ngayithatha leyo mali. Futhi naye wangibuza imali uyithatha phi wena ngathi hayi. Yayizwa le nto lo engibuthi lo 100 rand ngangophela ngilokho ngidla ngo100 sethi uthathe 100 rand. Kabi imali yami namsumanyoko nesitabane. Ethi yabo nesitabane wena uyosindela nje ukuthi uma wakho yabo le nto le uma wakho yabo mana wemthanda kakhulu ngisibhela
oleti lakhe lasebenzela uma ethi nje eyosindela nje mawubheka wajikwa yini umfana ngaphandle kwalokhu ejikeka lapha ethathelwa khona kumele ezibizwa ngosheleni la emphakathini ukhule ingane enjani manikhula nebancane shuthi yabo kubo waqala amalume ngithi akhumbula kudala imali kwangabekwe emabhenki yebekwe emavayizini emavayizini imali yedokfela yayizwa le nto leyo shuthi kubo ade kwangabantu abangekho right yayizwa le nto leyo shuthi komunye umuzi yabo hleze babona yabo le nto leyo imali isevazini yabo lethi ivazi lapha edining room beyifaka evazini kanti le mali yestokfela wayishaya le mali yonke wabaleka weza leThekwini ilaqala khona-ke ukuza leThekwini wenza izinto yabo ey'bhedayo ngoba kubo oleti lakhe lalingasebenzi yabo leyo nto leyo fowabo lo munye omdala usejele wetshontsha iy'moto yabo uma wakhe ephilela nje yabo uklinela abantu yabo leyo nto leyo washela abantu ama-washing lama-piece job la wasemalokishini yabo leyo nto leyo shuthi indlala ingamkhanda umuntu usathane hayi iyamkhanda malume iyamkhanda mhlawumpe yini ongafisa ukuyisho mfowethu ebafanele abancane balapha eSouth Africa mhlawumpe okungabagwema ukuthi bengagcini bephelele ey'dakamizweni abafethu ngithi qale nje kobaba abazizalayo barongo obaba ukuthi bebheme ugwayi phambi kwethu ugwayi bethathe bobeke endlini kanje ekamereni lakhe obeke ingane yangena ekamereni lakhe babhema ugwayi uyawulahla phansi ingane noma dingabhema iyafuna ukuzwa ukuthi lento edonsa ubaba nami ngawuqala kanjalo ugwayi lento edonsa ubaba injani ewuthathe idonsa ingane iyazi ukuthi kuthi ikhanda yabo le nto le kuyahamba isitshotha logwayi wababa yazi ngithi ngiyacela abazali ngiyacela kobaba bethu noma bethu ngoba nabo sebeyabhema singabhemeli phambi kwengane ilizwe libhubhile nawa namakwerekwere afikile alibulela izwe iwunga ithiki yabona lo kwethiki kuhlanyisa abantu mbona umuntu ehamba ethi phansi ungazi ukuthi ubhekani ubone ethi yini kuthiwa yini into yamasosha ukuthi angalali bona bayithatha bayijova yayizwa loo nto leyo ingakho ngathi nje yabo uNkulunkulu wangisiza ngawuyeka umjovo vele ngangawuthandi yabo le nto leyo ngoba lento usathane ezipocanga njalo edlokodla umthamba awutholi umthamba uma uyishwebile uba mngaka lento iphathisana nangesifo senhliziyo khona labantu baka D4K mhlawumbe isiphambano nje sesimise kwe-HIV yasibona nabo lawo bantu ngithi mina baronke ngokuthi besilethele imijovo yazi bakhala ngani-ke ngibaphendulele bathi ngathi uma ngibabuza ukuthi why beninikeza imijovo thiwa kunengculazi eningi ekhona laphana ekubhemeni ngomjovo ngoba bashera imijovo the more beshera imijovo basho ukuthi bagcina bethelelana ngengculaza kanjalo so manje babezama ukugwema lokho hhayi ukuthi bayapromotha nakho nje malume khona lesifo lesi ngangiqala usibona lesifo lesi ngangingazi ukuthi mina siyaba kuthina sifo senhliziyo yabo kuthiwa yini ibani baqale bathi basineza u300 asize kubona bekucheck lesifo lesi uthola ukuthi unaso lesifo lesi bakuneza u300 bangaka abantu abashonile eMaskandi bebulawa ilesifo lesi heart attacks le esha usibusiso sifo senhliziyo leso sifo leso bangaka eMaskandi yazi umlomo uvela ubenza njani uvela ube mhlophe uwome yabo phefumula kube ngathi kuyaphela masuyathula ngithi nabo kodwa bana umlungu wabo lokuthiwa lento yaphesheya khona into ayitholayo ngalento le ngeke ukuthi akatholi lutho yabo nje wekhipha ku300 le banama office amaningi la eGrobeni bethi wazokucheck TBK
bezokucheck-a lesifo lesi kodwa yazi ukuthini ukuthi thina samaphara asiyicabangeli yabo lento sicabanga ukubhema uma bekutholile ukuthi unaso lesifo lesi bekubhalela incwadi bethi iya eKing Edward uSinawane engayi eKing Edward eyolanda amaphilisi bengisafuna ukuya lapho wayosinawane bengazwani nokuya emtholampilo like ngoba noma wengane yakho ukube waya early emtholampilo mhlawumbe ngabakazanga umuntu ogulayo aze nenkani malume unenkani umuntu ogulayo futhi sengabona yabo umuntu masezoshona akakubuki kanje uyakushalazela yabona ukuthi uyakhuluma naye vele bheke phansi mina ngangibona ngalo wami ngangithi ngikhuluma naye noma ezothethe ebheke phansi yabona lento leyo ethethe ebheke phansi engangibuki nje kanje ngoba ngikubuka yabona lento leyo ehambe cine lapho ngimbelethe yayenza lento leyo ngikhulume naye nje yangishalazela yabona lento leyo ngiyakhala nje mina ngalabantu bokuhamba kakhulu yabona abantu bangaphandle balibulelizwe mawubhekisa olungisekani lemesi ngeke isalungisela ngoba yazi indaba inkinga ikephi kulabo hulumeni banamhlanje ngobani bayethola ngithi imali ayikho wabona wakalibona phi drugs lidayiswa kanje phambi kwamaphoyisa sengiyabuza ke wena umdala insangu edayiselwa kanje qala ngoba nje uqala kwakuboshela insangu ihunga ke iphoyisa mina ngitshela nini ihunga isabuphi ihunga phoyisa nje siyalihlonipha kuphela ikubona uplastic ufihle kuphela lithi hey wena hamba into enjani le ngwafuthi awome singabhekile ilizwe lelizophathwa labantu bangaphandle yabona egrobheni khona sibaningi thina sibaningi abantu abamnyama ukuthi sigcwele imali yokushini yabona egrobheni baliphethe hayi baliphethe le grobheni ngeke wena malume uzovula ube ne tuck shop wena ngeke bazokulandela bekulandela buka ama flats adayiswa kanjani lama flats lawa kuthiwa adayisa ukhonyovu adayisa ukhonyovu thubani wadayisa uleni yona umbiza ngegama uready ukuhamba ayenze isusa kumele ngiyisuse ngilisusa igama lisusa yaze ngikhuluma izitenga yakhe kodwa kuyafana usejele uboshiwe futhi no hayi kulungile mfowethu idlama ningi esakeni asimele size sikhulume nento ezogcina mfowethu isigaxelezi igcina ikwenza ungasakwazi ukuhlala kahle emgaqweni yena bendlondleni waphapha ekhanda amenzi indaba leyo umuntu omemeza athi uyakhalela ukuthi igula lajama lichithekile awunena abakampudu bomvu njengegazi nena abakashishiliza ngedidi kwelimaholo lemhlabeni embedule nena bentu lebande ngodonga kwelethi kaBhekuzulu lo khuluma uprofessor Mwamkhize ngidabwa phansi kwaNongoma esigodini sabha umthetho ngasohlangathini nakamandlakazi mangabe uyaqala kuba ingxenye yohlelo lethu lokuchungechunge le oyethamele iHow I Ended Up in Drugs okuhlelo noma kuyingosi engaphansi kwesitebele iMPTV1 la isesilande khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni lokho suke sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi ngakho ke mawuqala kuba ingxenye yohlelo lethu cindezela usubscribe button cindezela nebell and join nemembership lokho kuyokwenza ukuthi zibe lula izinto sikwazi ukuthi sifinyelele nasezikoleni siyokhuluma nezingane zenu ukuze izokwazi ukuthi zihloniphe noma zigade izinto ezizengazenza zigcinele emgaqweni ngakho ke sengcenga